Khuleka egameni likaJesu. Khuleka egameni oluphakamisile. Kunamagama onke. Wathi ngegama likaJesu wonke amadolo ayoguqa egameni likaJesu. Babona amandla onke. Dali wezulu wena menzi wezinhliziyo wena okhuluma kanye kwenzakale baba ngiyakhuleka ngiyathandaza baba ngiyathandaza egameni likaJesu. Moya ingcwele ngiyakhuleka egameni likaJesu. Ngelinye ilanga baba namandla ngokuchitheka kwegazi likaKhayini ebulala umfowabo. Lithi izwi lakho baba namandla umhlaba wonke waqalekiswa igazi lomuntu baba namandla lakhala emhlabathini. Njengamanje ngiyamelana namaqhinga sitha ngegama likaJesu. Ngiyamelana baba ney'qalekiso zemndeni. Ngiyamelana baba namandla obumnyama emkhathini. Ngiyamelana baba namandla obumnyama emanzini. Ngiyamelana baba namandla obumnyama emathuneni. Ngiyamelana baba namandla obumnyama esihogweni ngegama likaJesu. Baba ngiyakhuleka, ngiyakhuleka egameni likaJesu. Ngiyamelana nomlili kaSathane namadimoni akhe. Baba namandla, ngiyamelana naye ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Amandla emkhathini ayanqanyulwa, asifo siyanqamula, ukubulalana kuyafa, ukubalana kuyaphela ngegama likaJesu. Abo bonke abahlale ukubulala abantu njengamanje kuyahluleka egameni likaJesu. Siyabonga boyingcwele, siyabonga. Usuwenzile, usuwenzile baba, usukwenzile. Siyakwemukela, sekwenzekile, kwenzekile, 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 kwenzekile ngegama likaJesu.